siyabingelela ke sikwamukele sazi silala ke endaweni yaseBabananga ikhona uKeshenga umzwakhe sakhile usibhekisa somgogo sikhipha sengane sanebeka ke ungasiqoka ke nawe ke mawuthanda njengamanje ke ngineciko enginalo ke la yabaculo ke kaMaskandi sizwa asikubingelele sikwamukele ngizobingelela kakhulu ekubona bonke abantu ababukelayo njengamanje igama ulanga lethu Skephe wathekezi eBabananga khona lapha eBzamvu aphansi kwasemqakwini silapha ke emcimbini namhlanje ola eBabananga omkhulu kakhulu esithemba ukuthi uzohamba kahle kakhulu Skephe la ngisike saba nawe endaweni ngiyakubona futhi endaweni enini nasey'nkundleni bengikubone ke uvela la endibeni kaMaskandi umculelo uqale nini mhlawumbe ngabe usunamaciko amangaki emculweni sesikhona kakhulu sesinethuba impela sikhona uzumisa ngicabanga bayabazi nge-album eyayithi Game for Two esafika ngayo ngo-2019 previously besine album eyayithi True Love so njengamanje sinama albums othi awu4 ngoba i-Game for Two ilandelwa i-Traffic then after i-Traffic sine album ethi Sorry Ngeke ephume nje kulonyaka esiwabona ngoNovember kuzokala kahle ngiyazi ukuthi ke sike safika phambilini kunomunye ke umfeni ke walahleka indlela kalahleka ngayo ngakubona kwakunzima kakhulu anidonsa naye ke emculweni njengamanje ukudlule kwalokho esikanjani manje isimo la emculweni ukuthi leso kwaba isimo esabanzima kakhulu okwabunzima ukuthi sisamukele kodwa ke kwakusupport ukuthi sithathe njengoba sinjalo sisamukele kodwa ke nje sikwazile ukuthi siphile naso until manje ngoba siyakhona ukuqhubeka sisebenze le ndoda sasibambisene kakhulu sibuka ukuhle kakhulu umculo wethu nje uhamba kahle kakhulu kodwa ke ngethemba ukuthi naye lapho khona umfowethu usesekile kanye nathi kulungile Skephe njengamanje usuku manje ngezimo ubhekiphe nje manje ungathini kumbukeli ngasekhaya ungathi fika umlandeli wakho ngicabanga ukuthi abantu bayabazi ozungezwayo kuma radio station like Ukhozi na kuma TV SABC1 na 1KZN TV bayasazi abantu bazi nokusibona sikhona nje impela ku-industry abafowethu abalindele nje yonke into enhle ngozungezwayo siyabathanda nabo futhi silindele uthando kubona sithokoza kakhulu sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakuthiwa siphasela hayi siyabonga kakhulu sifisa ngathi nomcimbi wasemqakwini la ungahamba kahle kakhulu sibonge kuba Eric Thilezi nawo bonke nje ithimba lasemqakwini ngokusondezela umcimbi omhlanga ngala eBabananga ngicabanga ukuthi mhlawumbe nabantu abaningi ababukelayo bazobona ukuthi Babananga khonani ngoba Babananga indawo yamagugu kahle kahle sondelena kuna uLundi njengoba nje City of Heritage kusho khona ukuthi siyindawo esiphila ngaphansi kwamagugu sithokoza kakhulu sibonga kakhulu ke insizwa ke lapha ke siyazi kakhulu ke lapha ke kozikeza umfoka Skephe usechazile ukuthi cha umculo ke uyaqhubeka singababona futhi endaweni eziningi ezahlwe sibonga kakhulu ke insizwa lapha phela